Hayibo. Uyaphi? Asithome sami. Yazi ngithola umyalezo laphana we-interview ngibiziwe. Hayibo. Manje wakhetha ukuthi mina ungangitshela. Bengizokutshela kanjani? Izolwa ngikubona ngisho usubuye ebusuku. Nawe yasho, lale ngathi ufile. Ukhona umuntu ongalala angezwa ngisho umuntu engene embhedeni nalelo ku. Hayi bobo. Asitaya ngendlela efanayo. So ucela ukuhamba manje ngoba ngizoba late. Hayi sohamba kahle. Uzonke bethe nje sudlana la ipaki. Yasithanda zami. Ukuphi ngoba awukho la ipaki. Okay. Ngizokulinda. Angiphuthuma bana check. Akamtshela. Nalo. Kakhulu. Hawu. Nami ngingozi. Indaba unenkani, into ngisho kumele ukuthi ngilalele kuyona but wena awufuni ngoba Mananca. Lo muntu odubulana kakhulu akusiyena lo lapha. ubani manje odubana kakhulu? Kodwa ngakuyena. Ufunani nami? Ubani odubana kakhulu sami? Ngisho lo mfana lo uBobo. Ubobo. Ngibshedi nje lela uBobo mina. Ngishiye endlini. Ngibshedi. Ubusufunani endlini nalo wamkhulu kuthi? Awusanele uBobo nje wena boyfriend yami. Kahle wena ufuna ukungibulalisa wena. Ngikubulisa ngobani ngani? Yibo. Ufuna ukungibulalisa wena zonke. Bungasho ngani sonke lesikhathi uthandana nalo wamkhulu kuthi? Hawu, bengithi uyazi phela mina wazini. Sonke. Uyapha manje. Sakele. Manyanyisa mfowethu. Ihamba kanjani baba? Wenze njani wahlahlamela? Indoda. Angidlali ndlonondo into zonke ufuna ukungibulalisa. Kanjani manje? Sanda kuthola usilingani ihlala lo. Bobo oduma. Yena kanye. Hayibosana lona ukuthole kanjani lokho? Shuthi ngihleli nalingani ibhaka. Ngithi ngisayiqalazela nje ngibone lo mjidi kuthiwa uBobo ethi shwi. Epark. Park ile ngase station. Yona kanyeke. Uzele ngani lena ukuthi lo mjidi ubekwayini. Level yakhona ukuba yonke ke lensama. Bengasuka lapho ngishiya. Manje uneshow wena uzakhona. Into engikhathaza. Kodwa ngibengiduze ngawo. Bengeke bese kamjida lwana ayekelele ithekeni yakhe. Eyibona ihle nenye out. Ya khona bengeke kahle phela. Phela asabhluthu lwami. Indlela behleli ngayo. Iveza ngosobala siyathanda. Mawukuthi unibonile ntwana. Rest in peace ntwana. Ungasho kanjani njalo mfethu? Kanomngani sebibla kwena. Kunezigaba na. Khona lapho ungasasebenzi khona. Ngifuna amathuba ukuthi Ngithi ayikho ithime wena njalo. Ayikho ithime engahlula. NeSundowns iwina. Kodwa iyahlulwa nayo ngelinye ilanga. ngizokuzela ukuthi Ngithi angeke sizwe ngobomo. Ko45. Kulo mhlaba siphila inkani.
mayike wathi inkente sikhwela kuyo. Nabo kumanyanyise ngimasi. Mina onyanyisayo not ubo. Baby. Namanje usalele? Ungithathe ifoni yami ngale phezu kwetafula. Hayi. Siphi isithombe silala? Sithombe. Usazi kanjani so sithombe? Manje musu ngenza isilima bengishiye isithombe la ifonini kwigalari. Ngishiye ifoni ngivulile ngibela phezu kwetafula. I-touchscreen leyo boba, akubona ubhobhobho. Uma ushiye into uyivulile, i-ID izoyidelete noma izoyicisha. So ungangibhedela ngazange ngasithombe. Ngizwenze njani-ke manje? Uzokwenza njani ngani? Fusekwa ngikhuluma nawe wena. Yazi nje futhi. Uyaphi? Hayi mfethu. Yo. Mfethu azinginenkinga la. Mfethu still sekile isithombe. Ayiseka fonini? Mfethu. Mfethu asikho mfethu. Hayibo. Mana let's na phone. Mfethu ngithi isithombe asekho mfethu, asekho like total asekho. Ngithanda lesi phone mina. Mfethu angathi Awu ngithele. Yini le? hayibo. Mfethu babufakazi mfethu. Mfethu ngeke yazi mfethu bheka mfethu sekini yabo ya. Hayibo. Imani ntombazana. Hayibo. Futhi sizongena impahla zakhe lomntwana. Hayibo. Ajike iphi manje? Abisibambisana. Sisuke. Ba. Hey, awuhlale phansi ngikuxoxele kahle. Uzonke phela sevela afana nomthwalo yakhe lapha endlini. Hawu, kanti sobala phela ukuthi akhombe phela amangunjalo. Hayibo. Usuthini manje ndoda? Lokho kusho ukuthi uBobo sevela wayixosha lengane. Bathi ayibuyele endodeni yayo. Ngiyakuzwa ke manje manyanyisa mfowethu. Kodwa namanje ngisashiwa igazi. Akungithusi phela nalokho, igwala kaphela wena. Yazi ngicabangani? Awuthi ngivele ngihlale la. Ngenza isiqiniseko sokuthi akwenzeki lutho ngempela. Ayike kuwena ke nalokho mfana kithi. Nawe yazi ukuthi indlu yami, indlu yakho. Indlu yakho, indlu yakho. So akho umuntu ozokwenzela wena izinto. Uzazi zonke ukuthi sihlala phi. Ya. Sawa. Asefuse 16 manje wena mfethu wasitshela ngathi. Ngiyaxolisa futhi bengazwanga. Unjani? Ngiyaphila. Oh, yazi la bengifuna kubuka lo mjisa lo.
manje ngizama ukumfonela la number yakhe angena nganoma mhlawumbe ufuna icishile noma ajajile. Oh, sengiyambona isanele. Uhlala lapha ya. Lwamjela lovelela. Oh lo vela kancane lapha. Okay, hayi ngiyabonga ke. Buka. La bro, ngikhuluma nawe. Bye bye ngazi ngona. Ya. Okay, igama. Okay, hayi ngiyabonga kahle ngi. Manje loyo. Ungabusenyaka nizokusakaza ubuchopho. Yangizwa? Mokhosi. Fuse, letha la. Phansi. Yalela khona. Ngana. Usikhethe ukhethe ukufa noma ukhethe ukuphila. Sane, waza nalo sihlamba lapha. Lesibaphatha. Manje ndoda sibenza njani abantu? Asingababulala. Sobadedela sibanike ithuba baphinde bazame kabusha. Kumele bazi nje bona ukuthi asibasabi nakancane. Ya, asibasabi. Hayi cha sekuthezile onenkomo namhlanje. Ebeni sazi kahle bafuthi yithi abaphathi bale location leli. Adlala ke lapha. Sizozilanda ibhamu zethu. Sizobuya sezinenzalo ezabo. Sizoba na 4 kwezibhamu. Cha bafolenda isafuna ukutatazela. Yabo njengamanje. Awutshele mina. Uyasaba, sungena amanzi amadolweni. Kanti bafanga njalo. Ukuthi nje safuna ukuthi siqale sibabasele. Sibathole kahle sebevuthiwe. Bevuthe ba. Senza kanjani le nto yakho? Awu. Fona lentombazane la. Yebo njani Hlengo? Ukhuluma noSandile la. Uthatha inamba yakho namhlanje? Yazi Hlengo ngifisa usungisize la. Oqala ngifisa ukuthi ungisize ngeinformation la yabo. Okunye bengicela ukuthi ukhuluma kwethu nokuxhumana kwethu kube into ephelela la ke sisobabili yabo. Abazali bakaSanele basaphela? Uhlala phi noma wakhe? Okay. Ngiyabonga sicela sibuye sikhuluma yabo khona usangiphazamisa la kancane. Manje awushoke. Wasiza ngani yonke le ndavu yakho? Ake sithi nje. Iyohlaba namali.
hamba usangena hamba naye ubafula ubo siyasizila ukuthi sibone khona lapha buqamama siyasizila kubo ungayihlupheki ngegama besisikwazi sisithanda Uyangazi? Ungazana? cha empeleni singinesikhathi eside sikulandela sisole wona amagama okwasifike saphila kepha namhlanje sesibona ukuthi cha ake siqhubeke sonke sibindi noma siyekho empeleni ubafula ubo uyakuthanda Uyangithanda? Uncane nje lo muntu. cha uma umuntu ekuthanda nawe umthanda kuke kungabi nankinga ukudala nokuncane bakhe nakho ukwenzela abantu ngomuntu omthandayo kuyinkinga bebe bona amakhono abamthandayo bezenzela bona ngokwabo. Uyanizwa. Kodwa ngicela usiqedele kusasa lento ngoba ngisafuna ukuthi ngicabangise kahle. hayi cha asiyiboni inkinga thina Manje ke sophinde sibonana khona la. Manje ngibona kusayiyona indawo ekulungele ukuhlangana kwethu. okay hayi cha asikushiye Namba kahle. Lento yami nawe kumele yazi uyimina wena kanye nomngane wakho. Ayikinga lapho. Senza njengobufisi. Kuzohamba kahle uma kunjalo. Ngoba one mistake siyahlukana. Yeah. Kanjani pho? Umngane wami uthi akakhona ukuthi mina nawe sesithandana. Hawu, kanjani manje? Angazi. Yazi njani? Thatha ifoni usishutha sobabili ngisomsendela isithombe. Ngeke ngakhona mesibona sile ndawo. Azinike ovela ushuthe wena ke bo. Yeah. Mhlawumbe sezoqala kangikholwa. Sithemba njalo. Hey shancenga wemfethu. Manje izoluphelele. Ukahle ushiye phansi lona. Hayibo. Yini kwenze njani? Engeke Damisi bonele. Uyakhumbula uBobo ethi usazopay revenge? Ya, kodwa usengazenze lento le. Alale noma ongizalayo. Nakho kusekwenzile. Yabona kuthola manje manyanyisa, ngisadinga usizo lwakho. Lo mfana lo ngizosibambela yena mina mathuba. Ngidili naye. Yazi. Hayi khona yakho la. Ba manje lo. Yazi lo mfana angiboni lo mfana lo. Yazi angiboni baba. Bezothi ungabhekana noBobo. Esakuxhaphaza kanje efonini. Awungeke ke ngithathe iskipper. Sinyakaze manje.